Kokomsele kulo okhulumayo. Ngikhuluma ngento ebalulekile kuwona wonke umuntu othola ukuthi akasebenzi. Ibalulekile bakwethu uthola umsebenzi uyawufuna utholi uyangapha nangapha noma ngabe kuthiwa mhlambe kukhona la kuthiwa kuyafeswa khona umuntu uyakhona nje wena bathathwa abantu usale wena ukuthi nje bese kuzobala isibalo vele sifike siphele kuwena. Hawuzalo nje wena bese kuzobala isibalo siphela kuwena. Asithandi lonto ayifuneki ngoba kusuke kukhomba ukuthi kukhona lesinyama onaso noma leli ithunzi leli elikwena elikulekile njalo ukuthi mase kufika kwena bese ungabonakali kube sekuthiwa ho sekuphelile lapha. Ayifuneki leyo nto. Sicela ukuthi izinto ziqashele ubheke ukuthi yini lenza njalo nje makufika kumina kube sekuthiwa sekuphelile kube sekuthiwa sekwanele. Ayikho right leyo nto. Ngicela ukuthi uma kuukuthi wena nalowo nkinga noma kuukuthi njalo kwena kwenzeka kanjalo uthi mangabe nje sekufika kwena kuthiwa hawu sesiphelele isibalo njalo noma ufika lapho kade kuthiwa kuyaqashwa kuthiwa bekuyizolo kwenzekani kanti ngami. Ake usukume nje uyofuna into zokugeza ugeze noma ke ugeze negazi lakho ugeze ugqume ugeze uphalaze ngezinto zokwakha nje igazi lakho ligezeke kahle ube right nawe ngoba kungenzeka kube kwesinye isikhathi uhamba nje ufuna lemisebenzi awenzi ukuthi usuka nje uwena ekhaya kanti kufuna nje ke ukuthi mawusuka nawe uthi ushasha naye uthi ukushasha amabhavi ngakathi zeni ungagezi ngamanzi amhlophe uyofuna umsebenzi awugeze ngamanzi apink awugeze ngamanzi agreen awugeze ngathi zeni ungazibani usukele ngamanzi lawakhiwe emfuleni ize nawe namandla kodwa walekelele uhambe uyogeza ugqume ugeze uphalaze ucele kubantu abadala uthi hayi boba ngithi ngifuna umsebenzi angutholi njalo mina mangithi ngiyofuna umsebenzi kodwa kufika njalo manje isibalo siphelele kumina mina ngingabizwanga njalo mangifika ngithi kuthiwa kuyaqashwa ngiyafika kuthiwa kuphelile izolo leyo nto ke siyibhekisisa ukuthi lonto isuke yenziweni. Ake ufike nje kakhokho ugogo akugeze akunika umuthi womsebenzi uhambe uyofuna umsebenzi kuyakubizwe nawe unika umuthi wokuvula inhlanhla kuvuleke kuwena izinto zakho nawe uthi bawumenye mangabe abantu bebalo kamabalo esifike siphele kuwena lesi sibalo sifike kuwena ubalwe nawe hawu nami namhlanje ngathola ubalo kanti into zikagogo isebenza kamnandi kangaka. Hayi nokuthi ziyabiza zibiza inhlobonhlobo sidalo uthole zonke izinto ezingakusiza uthole izinto ezingakudedukisela izitha ozothi uma uyisebenzisa nje kunesiwasho oqala ngaso uma uzosebenzisa lo muthi uthi mangabe uzosebenzisa umuthi wakho usubasoke nawo umuthi wami sasa ngizoqala ngomuthi wami noma ngalelanga ngizoqala ngiyahamba ngendaweni ethi ngizolithatha lesiwasho usisebenze noma 5 days. U5 days uyakwazi ukubala kabili ngosuku ekuseni nantambama asiphalazi uyaqhuma ugeze ukhulume ukuthi izitha nobumnyama nakho konke kudeduke kuwena bese uyabuya uyongena emthini wakho omuhle osuyigezile yonke into ebikwena eyamathunzi amnyama noma esinyama noma izinto ezizitha kuwena ezithumeleka kuwena zibe seyifika zivala impilo yakho. Wena ke musake ukuvumela ukuvaleleka impilo yakho izitha zidedule izitha kuqala bese uthola induku yakho ozoyisebenzisa ugeze ukuthi uma uqhamuka nje uqhamuka uvevezela uqhamuke wayizela bonke uqhamuke nje uthi noma ukhuluma umlomo wakho bemnandi nje indlela obeke ngathi umuntu ekwakhuluma nombheki bangathi ngaphinda ngithi akaphinda khuluma noma umuntu athi akezwanga ufuna uphinde ukhulume ngoba yini uza umlomo into ephuma emlonyeni wakhe imnandi inoshukela izwakala kahle. Ake uzame nje umuntu ofuna umsebenzi uyothole lezo nduku nawe ugezeke ube right uthole umuthi wakho wenhlanhla uthi mawususebenzisa ukhulume nabantu abadala uphele kubona bese uyasuka uyahamba uya la kuthiwa kuyafesa khona noma uya la kuthiwa kwenziwani khona uzoqashwa nawe usebenze kodwa angisho ukuthi uzothola umsebenzi wakamasipala othanda wena noma uzothola noma yimuphi umsebenzi wabantu abadala uma bakupha noma yimuphi uhlobo lomsebenzi benzela ukuthi uphile nawe udle kube khona into la esiswini kuwena ngoba ngalesi ufuna umsebenzi nawe usufuna ukuthi uthole into ezoza la esiswini ngoba nawe kufanele usuthe phela kufanele udle umndeni wakho kufanele bedle abantwana bakho ube nawe seyintweni zokuthi cha nami ngiyavuka bakithi kubona abantu bathi ukubakhalela ukuthi kodwa nkosami mina ngaze ngiyovukani kanti uNkulunkulu ubekela lapho usuku kodwa nawe awulekelele phela ungabe sewuhlala nje dehle usuyasukuma uthatha amanzi yokhamanzi lapha empompini uyayithela uyageza yena neyinhlanhla na kodwa enziwe into ethile ukukhuluma ukhuleke kodwa sebenzisa izinto ulekelele amanzi amhlophe asasebenziswa webhuti noma wesisi noma wemama awusayadungwa manje ufaka into ethile phakathi bese nawe ukwazi ukusukuma kubantu ubona abantu uqhamuke kade bamoyezela ubone bebheka le babo ukuthi hayikhona lo bekufanele ethathiwe namhlanje ngempela uyothi ngelinye ilanga hayi wena ukhonje ungale ubizwe uze ubizwe umsebenzi
uhambe uyoqala emsebenzini. Hayi ukuthi mina kodwa bengifuna umsebenzi othi bahamba la uzoqhamuka nawo uzozwa ngabanye bekutshela ngoba vele usugezekile bazokutshela hayibo buza ukuthi endaweni ethile kwenze ukuthi ungashila hamba uyokwenza nalapho uzoze usubiza uyashiya-ke la usuya kule ndawo oyithandayo. Yinoko kuphela engikudlulisa bakwethu eminye ithi khona sikwazi ukuyisho yonke ngesikhathi esisodwa. Yinoko nje bengithi anginanzi sokona bakwethu ngoba ziningi iy'ngane zabantu ayisebenzi awuthole ukuthi balambile abantu usubone kugcwele amaphala egcwele umgwaqo bakhishwa ukulamba abanye bakhishwa ukuphetha-ke nokudelela emakhaya baze bagcwele bekhetha ukuthi bahambe bayoba amaphala bayeke ukufuna imisebenzi bayeke ukufuna amatoho maningi amatoho nawe bazakhele itoho uzakhele weliqobo uzizamele cha mangenza kanje ngingakhona ukuphila ngingakwazi ukuphila nabantwana bami noma nomndeni wami. Yiloko nje kakhulu okubalulekile bengithi ngimdlulisele wona bakwethu nokunitshela-ke ukuthi ugogo uzobe eseGoli ngomhla ka-3 no-4 no-5 kodwa mhla ka-5 ungazitsheli ukuthi uye ukuza ngoMgqibelo noma uye ukuza ngoLwesihlanu ngoba uthi ngikhona ngomhla ka-5. Ngiyashesha ukuhamba bakwethu namsuke ngifuna ukufika kusakhanya le eThekwini la ngisuke ngisuka khona. Ngiyacela-ke bakwethu ukuthi ugogo nimlandele emakhasini wakhe uTikTok, uYouTube, uFacebook. Ugogo uyatholakala. Uma kuwukuthi kunento oyifunayo ufuna ukukhokha qala ungene ekhasini likagogo kuqala ubheke ukuthi inamba bekuseyiyona okay ubheke ukuthi ama-akhawunti akagogo yini ufone nokufona ngiyalamba ucingo bakwethu ngaphandle masifupha i-network kunako kwaba ngibegonqa network nani ngiyacabanga ukuthi niyazi-ke bakwethu kodwa uma ungangitholanga manje awuzanga phela ngesinye isikhathi ungifonele uzongithola bakwethu noma ngabe ucingo olubanje umntwana uyakwazi ukunginika futhi-ke lowo mbuzo ulula ngisho ngathiwa ngibhizi ngiyakwazi ukumphendula umntwana akwazi ukukutshela ukuthi kwenzakalani. Bekuyiloko-ke bakwethu-ke lokulazisa nje ukuthi-ke eGoli-ke njalo zizobe zikhona izinto zamadoda ngizobe ngibophele kodwa uma ufuna wena okudlulele iza fona ubuze ukuthi ngicela into ethize ngangiphathela bese ngiyakutshela nithi hawu ngasiphathela. Thokozani-ke makhosi amakhulu eGoli njalo siyobonana khona.